ukudla kwase next chapter ngakunikeza 10 out of 10. Ithi kumnandi kakhulu yonke into ngakho. Ukudla kwala next chapter ngingakunikeza 10 out of 10. It's superb. I won't lie to you. Superb and it's very filling. Shout out to the next chapter. Shout out to the next chapter. Namhlanje ngibhalele umsizi uthi angibe umsizi wakhe ngimtholele uthando ngoba naye ufuna uthando. And ukuba 2006 mhlambe bengasho ukuthi naye umsizi ungibhalele ngomsizi, but no, it is actually 2026. So he sent me an email, the same email that you can also send mangabe kuukuthi khona umuntu omfilayo one crush kuyena ngizokusiza bhoza yami ehlisa pride ukhohle igwababa usibhalele and sizokwenzela iqiniso ngoba iSelect Africa TV izokusetha. Speaking of which, hello, hi, how you doing? Welcome to the show. You are watching Select Africa TV and this is I Have a Crush on You. And it is lethelana-ke ukuthi of course ngizozama ukuhlanganisa le couple ezengayo namhlanje. Please follow us across all social media platforms. Subscribe to this YouTube channel. Usuyitholile i-email address ozongibhalela kuyona noma ukuthi nawe you'd like to be a part of the show. Okwamanje kodwa ake sivakashele i-couple ezengayo and welcome to the next chapter. I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphile impilo sobawu-2. And please cela uvume tu cause mina I have a crush on you. Sanibona, igama lami ngumsizi ngubani. Into engilethe lana kunosisi la engahlangana naye esinema. Lo sisi ngambona wangichaza. Wanginika nani number yakhe. Koyikho ukuthi asikwazanga ukuthi sikhulume efonini. Ngoba ngangihlezi ngibhizi ngibanjwe umsebenzi. Bengifisa nje bangize la ekhaya ukuthi cela ukuthi ningihlanganise naye ngoba ngiyamdinga eduze kwami. Uyakutatazelisa usisa kumeke. Uyayishubisa enhlizweni yakho. Hey, usisi lo uyangibusisa kakhulu. Ngiyakubona so manje ngikulalele and iWarrior Muthu wathatha inamba yakhe but bengakaze nikhulume wayithatha nini nami? Ngathatha ngalo suku sihlangana esinema. Yangisho konke sinahlangana nini esinema? Sahlangana ngoJanuary. Umathi manje usho awukaze nje ukumfonela. Ngamfonela ukuthi inkinga mina ngibanjwe inkunzi. Yakahleka kanjalo inamba yakhe. Oh, useke wamfonela before wayisave but manje she thinks umkhosile kushuthi ngaphela awusatholakala. Ngisatholakala mina manje usho ukuthi wabona ukuthi mina ngekho serious. Ngasho kanjalo. Manje ngakho ukuthi ngiyamdinga lo siseduze kwami. Ungathini mengathi kuwena yazi ukuthi nami msizi ngangikugcwele mfethu ngikugrandile ngilinde ukuthi ungifonele or usasabi sekwi-date wangasho and ngisanda ngena kwi-relationship entsha. Ngiphatha kabuhlungu lokho. Ngiphatha kabuhlungu ngoba ngamthanda ngempela ayazi angizenzisa. Yini yakuchaza ngayo? Ubuyena ukuthi uright nomqondo umuntu oyinakela into zakhe. Anasikhathi nomunye umuntu futhi into engithanda kena ngathi akajayi umuntu oright oyithandela inkonzo. Okay. Ingakho nami ngithande beseduze kwami ukuze sizoya phambili ngoba sothuma nje basasixoxa ngezwe ukuthi hayi into yethu ingaya phambili masingase sibambisane. Okay. So uthi nabonana kuphi esinema? Sinema eGateway. Wayihamba yedwa? Yebo, wayihamba yedwa. Sahlangana ngiyothatha upopcorn. Oh, nasale seningena nobabili vele? Yeah. Hawu senishayile first date sasho nje beseze lawo namhlanje senizojust nje ukulungisa indaba yakho nefoni. Yeah. Alright, cool. So ready ukumbona? Sengiready. Ngathuthuke, uthukile? Ngithuka. Angeke ubonakala uthukile sikhoko sami ungafihli. Uthukile ne? Ngithuka. Alright, anyways, I'm bringing you out, Rich. Okay, great. I'm going to share countdown from 5, ne? 5, 4, 3, 2, 1, let's do this! Ngihleli naye uNoluthando and interested la ukuthi kudingeka igama lakhe vele. Hello darling, unjani? Ngiyaphila sisindani. Ngiyaphila, igama lami nguSine, ngisebenza eSelect Africa TV. So igama le show engicela ukuthi uze kuyona ibizwa ukuthi I Have a Crush on You because ngiyazi ukuthi when we spoke efonini ngicela ukuthi uze la bengingakachazi in detail ukuthi senzani. So we are shooting because somebody has a crush on you. Okay.
Ya so bengikulethele lokho la ukuthi uzokwazi ukuthi uthole ithuba lokuthi umbone lo muntu ukhulume naye and then you can decide on whatever from there. So ngifuna ngicheck ukuthi right ngaloko can you continue? Yeah, anginankinga. Awunankinga. Siyaqhubeka. Ukhona umuntu omcabangayo ongashaya le mpahla le? Hayi akekho. Hey abafana bekho romantic Nkosi yami yindaba nje as a girl ungenayo nje list abantu othi hayi kuyamfanela mhlawumbe ubongani hayi usizwe mengicabange ngayenza le shandisa lutho nje Hayi akekho. ayingeke abafana kumele benze kangcono yini oyithandayo kumuntu wesilisa Ngithanda umuntu obusy. Ongahlezi ehleli nje. Ukuthi uhleli ngidinga umuntu obusy. Ongahlezi enakene nami. Because umuntu mengekho busy hlezi enakene nawe. awumfuna umuntu ozokuxina so makuthiwa lo muntu ezengala uklingi ngeke uzube right nalokho Hayi ngeke. ufuna kushayisa ngomoya ungaba right mosikwisithembu ube wasicabanga hayi boyisele phela ungane wakho khona kakhulu ngiyadlala ngisazelaphi nje sengikhuluma kangaka nongiyadlala so mengase kuthiwa umuntu esizengayo okwamanje akakawuthola umsebenzi bengakabi nenhlanhla shuthi ngeke zimqondele into zakhe No, angishongo ukuthi akasebenze. Kodwa akanganginaki. ngaleyo ndlela so akabe busy kube khona into azozenza naye oh right cool yiloko kuphela ongathi awukuthandi ngomuntu wesilisa Ngibone ngakuthanda umuntu ochithayo. okay so in terms of i-appearance ayikho into engathi mayifika la uthi i-turn off mhlawumbe le egqoke ngayo indlela abukeke yiyo nani awuyinaki lezo zinto awunankinga Ngimjudge umuntu ngoba iyona into isuke eyi-afforda ngaleso sikhathi. noma eyithanda kokunye Ngiyithanda yena. Ngeke umjudge umuntu ngendlela agqoka ngayo because yena usuke eyithanda leyo nto leyo ngeke uyigqoke into ongayithanda. yeah true Yeah. okay so lokho kuphela ayizawuhlupha hayi bomela ngabe ushadile manje kwakho cause awunayo ilist yeinto eziningi Hayi abafana. waye bengakakuthatha abazazi bafunani la Abazazi nje uyazi. bayaganga so wena ukuthuka njani ukuthuka Ngithukile. Nokuthi ngisayibuza ukuthi uba loyo. uzofind out manje Okay. sengamletha Yeah, ngamletha. without wasting any more of your time uThando I can bring out this guy ofuna uThando so let's see ukuthi uguys ufika ibeke kanjani indaba yakhe wena ungayindawo ngilandele inkundla zokuxhumana Select Africa TV across all social media platforms and subscribe to this YouTube channel right here on Select Africa TV ngoba nathi sizokusetha Unothando. Yebo njalo. Uyaphila? Ngiyaphila nami. Hayi nami ngiyaphila. Sagcinana ngalo lasuku phela esinema. Hawu wena. Bengayitshela ukuthi wena lona. Nami sengizingahamba zonke indawo ngithi abangitholele wena. Ngoba manje ngasuke ngalahla ifoni. Okay. Ngabe ngisakwazi ukuthi ngizokhesha apha kanjani nawe. Yabo. Ngapha ngithe abangihlanganisele wena uzokuthiwa ngoba ngempela ngiyadinga ukuthi nawe ngikhulume nawe into serious. Mina-ke ngazama ukubuyela kuwena kodwa angizange ngisakuthole. Ngaleli langa ukade ungifonelile ekuseni, ntambama ngathi ngiyakufonela ngangakuthola. Nangakusasa ekuseni bengikuzama futhi ngangakuthola. Ngayitshela ukuthi hayi sengobona ngawe ukuthi userious. Kuze kube namhlanje-ke bengilo ngilinde loko kuze kube namhlanje lutho. Ngahamba nami ngawenza umswaphu ngathi ngiyenza umswaphu inamba yakho angisayithola engaphathi kabuhlungu kanjani. Ya kona phela vele uma wenza isimsaphi inamba yayingeke ibuye. Manje ngangazi ukuthi ngizophinda ngithole kanjani futhi ngoba phela sahlangana esinema. Yebo. Manje njengoba sengingasanayo inamba yakho ngibangiphatha kabuhlungu lokho. Ngoba okuningi kumele sikuxoxe. Sahlala kamnandi nje lapha esinema. Ngiyabona. Ya kwakumnandi bandla ngalola suku. Umuntu wakhohlwa nokuthi wehamba yedwa. Ngempela yazi. Yeah. Ngase ngifisa ukuhamba nawe. Ngoba ngase ngiforekile. Kwase kumnandi sehleli ndawonye. Hayi kwabamnandi shame. Kwaphoxa yona inamba lokulahleka Nkosi yami. Mina ngayitshela ukuthi hayi shuthi-ke nje awukho serious. Nokuthi-ke phela umfana engayithatha inamba. Akufonele ekugcineni ejike ngasakufoneli usuke ungazi ukuthi
kwenzakalani futhi usuke ungeke uyiqake kangako yabo. Umuntu mewukuthi userious wena ubona ngaye ukuthi hayi userious ngempela. Aqinisile. Kuyenzeka uthathe inamba uyithathele nje. Angafoni. Angafoni. Eh. Mina njengoba ngikukulethele hayi ngoba bengiserious. Ngabona ukuthi uzobona ngathi mhlawumbe ngiyadala njengoba uthi ubuyela kumina usangithola. Pho yini edala ukuthi uzuthatha isikhathi esingaka ukuthi ufuneke umuntu ozokusiza ukuthi uthole mina? Why? Because lento le uJanuary. uMarch manje. Why kuthatha isikhathi esingaka? Mekukuthi wena userious ngempela. Ya, ngangiserious manje inkinga yami ebuye ngibamba ukuthi ngihlezi ngibusy ngiya nasemsebenzini manje isikhathi sokufuna nabantu ngisithola ngama-weekend. Ya ngalo ma-weekend bungenzi ingane. Kwathiwa ngileni ngoba baningi abantu aseba-apply. Oh, okay. Yebo kuzofika namhlanje. Okay, ngiyakuzwa. Yes. Chicken and burger. Yes. Yes. Oh, it's because I don't see any servers having chicken. And was literally cutlery. I'm asking because there was no cutlery here. So, okay. Okay, kulungile-ke. Shuthi into ekumele siyenze ukuthi exchange ama-numbers. Ngithole wena uzothatha yami. Ayikho inkinga, ngayithathe yakho nawe ungayithathe yami. Nami ngithathe yakho. Ayikho inkinga. Ukuze mina mangilahlelwe wena ikhona yami. Manje ngoba-ke asikaze sixoxe nje kakhulu sasiyibukele imuvi. Awungitshele nje ngawe. Umuntu onjani nje? Ngicela ungichazele nje ngawe. Mina umuntu ohambile yabo. Futhi angithandi ukukhuluma, anginawo abangani abaningi. Umuntu ogrendi futhi othandayo ukuyidlalela yedwa. Umuntu okanjalo. Ngithanda ukuhlala nesquad. Manje ngincane inkulumo. Okay. Zenzela into yami. Mina. Hayi ngiyakuzwa. Yabo lokho bengenzela nje namhlanje. Oh, ayikho inkinga. Uthanda umuntu onjani? Ngithanda umuntu onjani? umuntu right. Onjengawo kadala. Nginjani mina? Yabo wena, right, uhambule bethu, yabo nje. Wilo umuntu engimdingayo. Yabo. Hayi. Ngiyakuzwa. Phela mina ngidinga umuntu onjengayo. Yabo ngaphandle kwakho ngePakistan engena content. Manje likukephi ekhaya? Ekhaya. Emakhaya noma la ngihlala khona manje. Amakhaya. Esemsinga. Oh. Emabubu. Basakhona abazali? Bobabili. Oh, hayi. Ngiyakuzwa. Awakho? Isemdilo. Amakhaya ami isemdilo. Ndido. Ya, ngihlala nomana, nosisi bami-ke nobhuti bami. Ngisemakhaya. Ubaba ukhona kodwa uyafana nomuntu ongekho. Ikona engingakusho nje ngayi. Ukhona kodwa uyafana nomuntu ongekho. Siyabonga. Wena uthanda umuntu onjani? Angimthanda umuntu ochithayo kokuqala nje yilokho ochithayo. Ngiyamthanda umuntu onginaka, ngithanda ukunakwa mina. Kodwa ungangixini.
khona umuntu uthi mekuwukuthi akakutholanga efonini usozokucabangela ezinye izinto yabo. Athi hawu kade ujola yabo. Cause ngiyasebenza isikhathi esiningi ngisuke ngisemsebenzini. Obviously mungifonelile. Excuse me ngangayibamba ifoni ngizobuyela kuwena. yabo susabhizi Hayi ukuthi mase ngibuyela kwena usuzongibuza ukuthi hawu kade usajola yini yabo zonke lezo zinto ngimthanda umuntu onjalo. Ngithanda umuntu opatient. olinda Yeah. Umuntu ozaziyo futhi ukuthi ufunani. Hayi umuntu ongazazi ozohamba ekhubhana namantombazane. Khona izifo leminyango. Yabo kuyafiwa manje. Ziningi izifo esivikayo. So angimfuni umuntu ozohamba engilethela zonke lezo zifo lezo. Yabo. Angimfuni umuntu obhizi emantombazaneni. Cha ngithanda umuntu onjalo. Ngithanda ukuthi umuntu muthandana naye kube uwena. Kuphela. Mawungekho elinde wena. Hayi ukuthi umuntu uyapheka uyathulula ungena lo no. Ayimthanda umuntu onjalo. Ngoba lo muntu ziningi izinto akulethela zona. Ngaphandle nje kokuthi izifo. Ngisho ziningi izinto akulethela yona imoya emibi. Lapho uzofika alale nalo mefika lo mhlambe kade kushula isisu yabo useyafika kwena usekulethela yonke leyo moya leyo thola ukuthi mhlawumbe usunenkinga emsebenzini ziningi nje inkinga ogcina usubhekana nazo ingenxa yokuthi ulala nomuntu oneyinkinga zakhe naye ayithatha khona yebo so iyalimaza kakhulu lento yokuthi umuntu acheat because lo muntu osukuya kena usukungazi ukuthi uzomfica enani yabo ukuze umuntu nivikele nezinto zenu nje ukuthi ungacheat umuntu ocheatayo uyalimaza ey'ntweni ey'ningi thola ukuthi uzogcina ufuna umsebenzi awutholi noma mutholi uzothola umsebenzi engeke ikukhokhele kahle yabo futhi nayo ibhede nje ubone ukuthi izinto zakho igcina seyibhede yabo angimfuni umuntu ozohamba engilethela yonke imimoya emibi ngiyakuzwa hayi nami ngimthanda umuntu onjalo hambe yonke indawo ehambe evula noma ngephi manje egcineni uzobuya eze kwena kanti uzokubulala vele ekugcineni uthola zonke izifo nje zonke izifo akukho right lokho manje bakhona abazali ekhaya ngihlala uhlala phi kanti ngihlala amazi ngihlala noma kuphela ubaba wahlala okay ngiyakuzwa Check ukuthi hamba kahle. Kuhamba kahle. Msisi kama kahle. Mawucabanga ungasho ukuthi into izele iyahlangana. Into engizele iyahlangana. Okay. Bese nikhulume naza nafike ekutheni nakunikeze i-response. Noma? Bese nikhulume naza nafike ekutheni nakunikeze i-response noma bengakafiki lapho. Bese sifikile lapho ngi-response. Wathi hayi kumele sichangeane ngey'namba ngithathe inamba yakhe athathe yami ukuze uma ngilahla mina abe naye yami. But sengisho lokho kade ufuna phela kuyena initial angithi ukuthi unginike i-response. Manje ungathi ngikhethe iqale phansi simana phakathi nisifake ungaqhubeka bazoyikhatha uma sebe-edit. Hayi bese ngayishongo leyo nto leyo ngithe asichange amanamba okunye nokunye sokukhuluma efonini ubungakasho ukuthi anqoma noma cha. Usangamnika kodwa hayi okwamanje so ungathi mhlawumbe ungafuna usineke i-date yesibili iqala before safuna ukumazi ngisafuna ukumazi ngimbone ukuthi umuntu onjani ngoba ngiyabona ukuthi ngathi umuntu onamahloni awubathanda abantu abahloni
Ngiyabathanda kodwa phela nabuye biyingozi ngoba usungazi ukuthi ucabangani. Wena unawo? Nginawo kodwa ngiyazama ukwafika. Uyazama okay. So shuthi singasho ukuthi kwamanje ayihlangananga safuna ukuthi niphinde nibe nibonana nazana. Ya ngimazi ukuthi umuntu onjani. Ngeke Ngeke uvele uqoma umuntu owambona kanye waphinde wafona kanye ngimthemba kanjani lo muntu loyo. But it's not a bad sign ngakuwena ngoba at least akasho ukuthi hayi angikufuni or yeah. at least uthi uwilling ukuthi akwazi so that sizokwazi ukubona from there. Yabo? Ngeke ngalo response. Sabanga mfethu ukuthi sibhalele usithembe ukuthi singakwazi ukuthi sikuhlanganisele into kanje. Nami ngibonga nini ukuthi ningisizile nangilethela lo muntu eduze kwami. Alright. Dadewethu angibonge bantu ukuthi isikhathi sakho msho busy into zakhe ezihlalele but wazi ukuthi ufike la and ubungazi nokuthi uyapi but ufikile. Thank you so much. Bonga mina sisi. Kunjani ukudla la ekhaya out of 10 ngabanika ba? Yona part engija ukuthi sifike kuyona. Ngabanika 10 out of 10. Wow! I'm never complaints nothing. Lutho. Okay. All right guys, angibongeke enjoy the rest of your food and enjoy the team. Siyabonga. Ngiyabonga. I-date yami ihambe kahle kakhulu. I-date yami namhlanje ihambe kahle kakhulu. Ngithanda indlela ehlale ngayo nendlela kade sixoxa ngayo. Into engiyithandile ukuthi bengayitshela okokuqala nje ukuthi bengayitshela ukuthi kungawuyena. Basi ke ngibonile ukuthi ayishuthi userious yabo. So iyona into engiyithande kakhulu ngaye. Ayikho into engathi angiyithandanga. Hayi ayikho into engayithandanga. Ngikuthandile nje konke. Ngimisela ukuthi ngiphinde ngimbone futhi mhlambe ukhona engizokufunda futhi ngaye. Into engithanda ukuyisho ukuthando ukuthi hayi ngizozama ukuthi angazi kangcono kunalokhu ngoba sisabonana into izinsuku ezincane sazokwazana kodwa kangcono ngoba sazophinde sibonana. Imessage engamtshela yona ukuthi akanyusa amasokisi. Ya mhlambe ngangwini. Angawaqeda amahloni ukuze ngiwine yena ngoba konke engakwenza ngakwenzela yena for yena. Awunamahloni kakhulu. Into engiyibone kuyena iloyo. Unamahloni kakhulu. Shout out to the next chapter. Shout out to the next chapter. And this is how we wrap up today's episode of I Have a Crush on You, right here on Select Africa TV. Thank you so much for watching, being a part of the vibe and being a part of the love. Hoping you enjoyed the Kapuna Namhlanje just as much as I did and just as much as they enjoyed their food while I kaya at the next chapter, which is something I'm hoping they'll be starting soon and very soon. It's chapter yabo elandelayo. Kamalami ngusine ngwakanene, but of course I'm a VIP asemhlabeni ngibiza ngo-Antama 2K and nami ngi-2K. It's been an absolute pleasure being your host that does the most, since I also live by the coast and I was here to get a slice of toast. Please follow Select Africa TV, Yokindawo, subscribe to this YouTube channel. Sesohlangana next week again on the next episode. Same time, same place. Happy Tuesday.